Yazi bafowethu angazi into ngizoyithini. Kunomuntu la onza umaskandi. So umuntu lo onza umaskandi ngingakamusho ake ngiqale nje ngishaye nangomunye umuntu oseceleni othanda ukungena agxamalaza ukuthi mina ngiphosta lokho engiphostayo bekungazi ukuthi mhlambe ngithi akube khona umculo thizeni ozothi sekusole kubani ngento mina engiyenzayo. Mina ngaze umbone mina usaliwa mina evela ezintweni zami nginokuyikhuluma, kodwa angifisi ukuthi akhombise abantu ukuthi mina ngumuntu ozama itrend mhlambe ngabanye abantu, yabo, ngoba mina usaliwa mina ngimazi mina ngene izindlu nezindlu evumisa abantu ukugidiswa abantu ingoma nengoma. Ayikho into engimazela yona ngathi ithe kubankulu nombalekile, yabo. So manje angifisi ukuthi kube khona umuntu uzothi why ungakhulumi, yini ungakhulumi, ngoba phela lezo zinto lezi ezinjalo into zami. Mina ngiyazi ukuthi izinto ngihlele kanjani ngizoyiveza kanjani, angakhulunyiswa umuntu entweni yami, yabo. Yena uright akhide nje. Yabo. Ngoba uyakholwa, uyathandaza. Nginesho ukuthi ubufasile ubamba isiguqo njengoba ngiza ngalendlela engiza ngayo kuwena. Uyenzelani into yokuthi ushele umngami? Umthembisa imali ungenalutho. Izinto lezi akunalutho kodwa kumthembisa ukumshada. Kusho ngeke ngimshade. Ayikho into efana ngiyenze mina right. Nje yonke into yami njengoba ngisinoko nje. Ngoba ngisinoko nje ngiyabheka kahle kahle. Umuntu oright wena. Abantu bazobabona bethanda umsangano. Ayikho into abayenzayo. Kusho kahle kahle uNkulunkulu akekho. Yabo. So bafowethu angingandi kakhulu mhlawumbe ngize ngibe mude